yabona lento lesingenisile uhulumeni wethu okhalayo ngayo nami ngiyayibona ngempela yabona ngizonitshela namhlanje bafethu mhlamba nazi mina uncle ngihlakaniphe kakhulu ngoba nazi nginikeze advice in advance it because I'm very intelligent of intuition of physical ngiyazi nisangizwa ngizama ukuchaza ukuthi ngendlela engifunde ngayo ngaya ka1 ngiyakhumbula ngika2 naka3 naka4 naka5 naka6 naka7 ngathi kuba kancane ka7 ngase ngiqhubeka ngaya ka8 ka8 ngafika ka9 kwenzeka into ebuhlungu musuhleka wena hayi ngoba isikole ngangasithandi hayi ngoba isikole mhlawumbe ngangasifuni kodwa kwenzeka into ebuhlungu ngiyafuna lo ngibuza kwenzakalani kanani musiloko ngifuna ukungibuza ngithi kodwa ngiyakhumbula ngika1 ngiyakhumbula ngika2 3 4 5 6 ka9 10 musuhleka angifuna ukuthi unkile kanti akafundile akayanga university ngile mina university ngoba ngiyakhumbula ngidlula ngasemarket ngadlula ngakhona university that means ngake ngayo university kodwa angikaze ngene phakathi ngifunde kodwa esikoleni ngile ngoba ngagcina kanani ngangabe ngisaqhubeka ngase ngima ngoba kwasuke kwashona uthisha wayengifundisa ngangeke ngikwazi ke ngizama ukuqhubeka nasi isikole ngoba kwase kushone uthisha wayengifundiswa uclassisha wami ngangeke ngikwazi ukuqhubeka ke ngifundiswe step teacher ngeke ngikwazi ukuyenza leyo nto yabona ngiyakule ndaba yewunga iwunga hayi ngoba ukuthi uyibhenya abantu abangenani ngqondo ibhenywa abantu abangafuni ukugeza ngoba masebebhebhela into abafuna ukugeza uyambona omunye usawugeza ngani wena uhleze neanswer athi hayi ugeza kuyona treatment iwunga iqala ungagezi uyabona manje nomuntu kini ongagezi kufanele nimgezise ngenkani manje suka lapho nimkhuhle ngenkani iwunga izoqeda into eyodwa ukuyani bageze ngoba angazi umuntu engagezi ngani ngoba bakhona amanzi ashisayo afudumele hantu umuntu nje ongafuna ukugeza ugcina seyiphara please be careful yeah